Molweni nginibingelele kuzo zonke izindawo la okufinyela khona le channel. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu ahlalela ovalweni ke amaqembu amaningi ezepolitiki ke lapha wengane zakwethu emva kokuthi ke uJacob Zuma ke veza ukuthi uzoseka ke iqembu lomkhonto wesizwe ke lapha wengane zakwethu. Kuye kwabonakala ke nenye ke ividiyo ke lapha ezungaze izinkundla zokuxhumana ke lapha owesimame oEF ogqoke iskipa ke se-EFF lapha ejabulela ke uJacob Zuma ke lapha wengane zakwethu. Abantu abaningi ke balibukele lolu daba bathi hey uZuma sengazuthi ke lana ufike kabi ke la wengane zakwethu kwezepolitiki njengoba ke abantu sekubukeka sengazuthi bazoshintsha ikipa ke lo wesimame kade ejabula ke kuleya video ke wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ukuzwa uvo lakho uma kwayibona leya video lo wesimame ejabulela ke uJacob Zuma. Uma umusha ngiyacela wenza okulungile ke ucindezela usubscribe ucindezela nebell ukuze uzohlezi uthola njalo ke ama notifications. I-channel ehamba phambili umkhanya kude sithi siyabonga.